Mana ke sifuna ukuzwa kudokotela ngalento abathi isilwane. Khawazela namanje kusahamba kahle. Yes. Lezi inyanga icosa kakhulu lezi inyanga zizwe lezi inuka amakhwapha. Hayi. Awu madoda. Yeah. Khawazela uyasazi isilwane? Yes, ngiyasazi. Isilwane siyini isilwane? Khehla masikhuluma ngesilwane. Sikhuluma ngento esuke isebenza spiritual. Yeah. But i-exista futhi emzimbeni womuntu. You understand? Yeah. Yinto engabonakali. Yeah. Ekuhlukumeza ngokwamoya. Kodwa iphinde futhi i-affecte umzimba wakho. Ake sichazeke. Isilwane into esicishe singayifanisa nedemoni. You understand? Yinto esicishe singayifanisa lesizidemoni telula. Yeah. Ngoba isilwane asibonakali. Yeah. Isilwane siyakwazi ukukinya ebusukuleni. Sicindezele into ongayiboni. Yeah. Kodwa uvuke ephusheni kodwa unjani ujulukile umbanzi. Isilwane siya endapha sikubulalile. Isilwane siya endapha sikuvalela izinto zakho. Angithi inhlakazi into engabonakala. Yeah. La sikhuluma ngento espiritual. Mengikhuluma ngento espiritual sikhuluma ngento ekamoya. Kodwa affectayo impilo yakho noma affectayo umzimba wakho bade ngichaza. Isilwane siyakwazi ukuthi sikuvalela izinto zakho. Yeah. You understand? Yeah. Phecelezi uthola ukuthi umuntu unedlozi. Isilwane sikwazi ukuthi sinjani sivale idlozi lakho. Siphakame sona sizenze idlozi kuwena. Usihlabele kodwa uphumelela weyiphambili. You understand? Isilwane ke leso. Baningi abantu othola ukuthi nokhehla bathi bazovala isilwane noma bazokulapha isilwane bahluleke ukusilapha isilwane. Kanti isilwane mase sifikile kuwena. Ngiyakuzwa dokotela ngendlela osubale ngayo. Lezo mpawu lezo futhi ngakhulaza impawu zokujuluka. Siyakudidisela nasemalini. Iyiphe indlela ongakwazi ukusiqhelisa ngawo kuwena noma ongakwazi ukubusana naso isilwane? Ngehla mina isilwane into efanele ivale isuswe kuwena. Because isilwane siyakwazi ukuthi senze izinto ezirong. Akusiyona into enhle ukuthi ngasondela eduze kwakho because isilwane into esiyenzayo futhi siyamosha kakhulu impilo yomuntu. Isilwane siyabulala ngisho nasekhaya. Isilwane singaqeda wonke umndeni ekhaya. You understand? Yeah. Which means isilwane ukuze siqhele eduze kwakho kufanele usilahle. Bese uyasicupha ukuthi singabe sisabuye. Futhi umsebenzi waso futhi mawuthiwa ngolahle isilwane. Umsebenzi waso laba kakhulukazi laba nginothisa labesifazane. Mawuthiwa boge isilwane siyini futhi esiyenzayo kakhulukazi kubulili komuntu. Isilwane khehla lami siyakwazi ukulala nomuntu. Isilwane siyakwazi ukuyishintsha sizenze umuntu wesifazane, sizenze indoda eyomuntu, sizenze untombi yomuntu noma sizenze umfazi womuntu. Isilwane siyayiqeda imizwa yomuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Isilwane ngoba ngisho siyingozi senze izinto eziningi isilwane. Isilwane ungacishe usifanise namabutho. Yeah. Because namabutho nawo acishe agange nawo. Ngoba amabutho uyakwazi ukuthi amabutho azenze idlozi wena kodwa kube kwamabutho. Aporofite kodwa kube kwamabutho. Nesilwane siyakwazi ukuthi wena sizenze umkhulu wakho. Sizenze idlozi lakho ukuthi lifike ezomkhulu wakho ngoba sifuna uzosihlabela mhlawumbe silambile. Isilwane siyakwazi ukuthunyelwa ebusuku sikudlise. Isilwane siyakwazi ukuthumela sibe isichitho sikufaka isichitho ube nesichitho. Isilwane siyakwazi ukuthi sivale izinto zakho sisenze izinto eziningi isilwane. Kulo muntu dokotela
ubale udokotela okuningi seyokhuluywa yanena kuma comment thina sobuza sikubuzayo okunye ngeke sikwazi ukufika kusona khona ngenxa yesikhathi noma ngenxa yemigomo masafuna konke waphila magama ngila dokotela abantu ngempela abasagana isilwane futhi ngihamba nembangela yale ntokazi bekumele gane thothi igcina isaganile khehla lami izinto eziningi ngiyawuthanda nombuzo wakho isilwane khehla lami siyawuvala umendo isilwane sikwazi ukuhlukanisa abantu beshadile isilwane sikwazi ukuhlukanisa izithandani isilwane sikwazi ukuthi intombi iyinhle nayo ibona ukuthi iyinhle kodwa ibuza umbuzo othi why mina ngingashela abafana why mina abafana balale nami aqede bangishiye kanjani it's because isilwane sesimdemechile vele so the time sesimdemechile simdemeche kanjani na lo muntu vele bebefika abafana bafica egcwele amanzi bebelala naye egcwele amanzi sesimlale kakhulu omunye futhi uthi umuntu wesilisa akasayivuka imizwa yakhe befika nje ushaya urand 1 ilento induku yakhe yehle ithambe angithi ayibona into isilwane sesiqedile yeah understand that's why ngithi isilwane senza izinto eziningi kakhulu uthi umuntu wesifazane emuhle kodwa akekho umuntu wesilisa ohlalayo uthola nomuntu isonto omunye likhulu umuntu nje makwalala naye uphuma avela kubaleka umuntu yini lo muntu usefuna ukulashwa usedemechekile vele sefala athola ahambe olahliswa lapho uyathola izinto zabantu besifazane zokubuyisa ubuthi abakhe bangasese bubuye esimeni ngoba isilwane siyademeja asinayo lento esinayo thina oKhize bethu ishanga into enkulu mhlawumbe into engangengaka ngomadoda yeah understand awucanga besilala nomuntu osifazane ebusuku awucanga besilala nawe ebusuku umfana kwenzeka kanjani khona abantu abathi phuphe ebusuku belele labantu besifazane avuka ekseni eseyinakalisile kusuke kuyisono isilwane lo muntu akaphinda aphumelele empilweni izinto zakhe ziyavaleka zithi thana umthothi umsebenzi akawuthola emsebenzini unenkinga uyazela emsebenzini ukhathele isilwane yeah understand isilwane nje siyingozi kakhulu khehla lami ayi abona udokotela ugeqa amagula uya-ayina ngempela futhi iy'nkinga ona uhamba mbuzi yoshona kweminye imihlaba kanti zikhozwa isilwane size safika esithweni sakho sangasese indaba ey'julile lezi angifuni ukuyithatha kancane iyiphi indlela kanadokotela noma uyenze kanjani mhlawumbe mathiwa ulwisana nezimo ey'kanjalo ezisemntwini khehla lami mesilwa ngezimo ey'kanjalo kukhona umuntu othola ukuthi akanawo amandla kodwa uhlushwe isilwane lo muntu vele usesefeni elimnyama lesilwane noma usesendlini yesilwane sesiyamcontrola sesiyambusa uhlele ekhaya aphumeleli ufuna umsebenzi bethu uyakubantu abe nesidina athi uyakubantu abantu bangamnaki bangamthathi serious lo muntu lo siyakwazi ukuthi thina simsebenze you understand athola izinto zokuqhuma zokugeza zokuphalaza you understand ukuze akwazi ukuthi iyiphi indlela wena oyenze ngayo ukuthi umuntu asizakale kulesi simo Khehla umuntu onenkinga yesilwane siqala simhlolele kuqala masiqeda ukumhlolela si-check ukuthi isilwane leso senziwa kanjani noma seza kanjani kuyena kuyenze ukuthi isilwane othunyelwe ngaso ukuthi sizokubulala kuyenze ukuthi isilwane sokuvalela izinto zakho siya-checka sihlole ukuthi lesilwane siza kanjani mase sineminyaka emingaka sikwena siyahlola sihlole bese siqeda ukuhlolela base siyakusebenza ukuyolahla isilwane uphinde ugezwe ubuyise nenhlanhla yakho angithi ngoba isilwane khona isilwane othothi uthunyelwe ngaso uzothwebula izinto zakho bese siyakubulala you understand ngoba khona nabanye abantu abasebenza ngezilwane you understand so ukuthi asithwebule inhlanhla yakho bese nje uyasala bese siyakubulala so sichecka kanjalo ke la khona siyageza bese siqeda ukugeza siyakulahla masiqeda ukulahla bese siyageza sibuyisele inhlanhla yakho ekuwena bese sibuyisele inhlanhla bese sikunika medication yokuthi usizakale
Makuthiwa isilwane sihluphe ekhaya yeza kuzobethela ekhaya bese siyalahlwa kubantu bacushwe bese beqhubeka nempilo yabo. Yes. Cha lokho kamakulu. Lesilwane lesi awukhona ukuthi uphinde usithathe usiphendule uyakhona lapho sekuya ngomndeni noma sekuya ngomuntu ukuthi yena uthi kufanele kwenze kanjani. Ngoba uthothi umunye umuntu emathethe emkhuluma senihlukumeza kakhulu isilwane usiphendule usise kumnikazi waso. Angithi na vele mesihlola vele siyakutshela ukuthi isilwane wena ubani usibani wakuthumela ngazo. Siyasijika manje sisibhekise yena. Yeah. Cha. Asakubambezele Dr. Yes kahle. Ziningi ziyehlula. Sacela ukuthi usho amagama okuvalelisa la kwabukele ekhaya. Udokotela lo baba Mkhize, udokotela inyanga yodumo, bake bathi Mkhize wodumo lo. Udokotela lo ungumfundisi phansi kwesithelo sika Jehova. Akekho omunye udokotela uyena lokuphela. Ngiyanithanda kakhulu nonke. Inamba zami ezisescreenini ngizongibuka kuzona ningifonele kuzona. Ngiyakuthanda kakhulu. Siyabonga. Hayi siyabonga. Please nisifollow uzonkundla zezokuxhumana uTikTok, uFacebook, everywhere. Silokhu sinilethele indaba ezimnandi nehloniphekile. Dadai.